Ngakho-ke, kuyini i-upaki endoscopy? I-upaki endoscopy iwukuthi udokotela wezokwelapha izifo zesisu uzodlulisela umucu onekhamera ethunywe kuwo ngomlomo wakho nge-esophagus ungene esiswini sakho. Lokho kuzosisiza ukubheka ingaphakathi lesistimu yakho yokugaya ukudla yonke kuze kufike esiswini noma engxenyeni yokuqala yeduodenum. Lokhu ungakubona ngesikhathi sangempela. Lokho okusiza. I-endoscopy ingasisiza ukuthola izilonda ezincane, noma yiluphi uhlobo lokopha, ama-polyps esiswini, noma ngisho nezimila. Manje ingasisiza futhi ekutholeni izimo ezifana ne-esophagitis noma i-gastritis. I-endoscopy isivivinyo esilula ezandleni ezinolwazi esingeke sithathe umzuzu owodwa. Ukuze kwenziwe ukuhlolwa konke, kuzodingeka ukuthi uzile ukudla cishe amahora 2 noma kancane ngaphezulu. Ukuphela kwemfuneko yokuba isisu esingenalutho kuyilapho lokhu kuhlolwa kwenziwa ukuze kuzuzwe imiphumela engcono kakhulu.